awulibaleli umuntu oyedwa. Sesihlalile thina salixoxa loludaba salibonisana ukuthi uma ngabe umsunduzi uzolimala ezandleni zethu ungakwazi ukuya phambili asiyokwazi ukubeka umuntu omunye icala nathi siyozibona sinecala sibese sivumelana ukuthi asifuni ukuba necala ukuze singabe nalo icala siyalithatha manje leli cala silibeka kumalungu omkhonto emsunduzi thina sobabili sesivumelene ngokuthi konke okubi ebesikwenza komunye nomunye nasemkhontweni sesiqedile ngako macima la saxoxi asakhuluma